Ngane zakwethu. Khuluma ndoda. La kana kade ngikhuluma noNonjilo. Ngenkulu. So kusasa ngo-10 kumele soyibona noma siqine manje. Ngempela bona. Ngoba manje sisukile bafethu. Sisukile manje. Manje ngikhuluma ngani-ke la? Uyambuza kuthiwa agcine enze njani ngaloya mfana loya. Manje owagcina enze njani ngalowa mfana? Hayi lulana ngamgabula ngitshela inhliziyo zakhe igudulayo la ngihlangana khona nenhliziyo yakhe. Awusisi usanda kufika kule ndawo sinabangani. Waze kwashesha. So asibambile kule ndawo. Ngiyakholwa bangale ngisanda kuthela. Bafu, ngiyakuzwa ukuthi ufuna siphindiselele kule mndeni yombili. Lento ekumele siyenze ingaphekwa amandla ethu. Hey, I've been telling them go number one, umfana omncane uyokhala ngaphansi. Habe, habe, oh, habe, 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 habe. Lamagama akho ukuthi mina ngisiyo akamhlongo angiphatha kabuhlungu. Othi ngikutshele. Ngiyazazi mina ukuthi ngiphuma kusiphi isibeletho. Lokho wena usoze wakushintsha. Ngiyabona ukuthi mina nawe kuleli khaya angeke kube nokuthula. Ngeke kube khona ukuhlalisana. Sohlezi sikwepana. Othi ngikwenzele izinto zibe lula. Othi ngiphume ngiphele kuleli khaya. Ungalingi ucinga uba impumelela isosifike kuwe. Linye ilanga mnganami vangamzophakama ungalingi uthuke. Ngenye imini uzophakama, ngenye imini uzophakama, ngenye imini uzophakama. Yini mfo wavumeza ukuthi ucabangana nga? Cabanga lento yasosha mfethu. Hey, ngiphatha kabi. Hayi into encane lento yosheshe ilungiswe leyo. Ngizwanga uthe yini? Awu into encane lento yosheshe ilungiswe. Into encane le kanjani mfethu? Into encane kanje lusoshe lapha mfethu. Awubala lo. Hayi usukubheda wena mfethu. Uyabheda manje. Ah phela ungakhulumi nami kanjalo. Hayi Hayi bo. Hayi. Hayi bo. Manje uzabona Wensizwa naxwaye nothi nothi abe sibhizi silwa nezitha zethu lephesha kumanje akekho yedwa wethu kibi. Manje Sikhuluma nje bafutha ngane nomgilikiji ukuthi ukuphi. Wena niyenze yonke lento ubukhona. Ngikame niphathe kahle mina zenza amagundane ngekati manje. Manje lona nje. Hayi uzombhedela, wrong. Hayi man. Ujama. Ujama baba. Awume vezi ungibuze uphe vele nomgilikiji vele wabha namhlanje uyazi namhlanje esamsobonisa ngoma. Amangazi nkabi yami, yazi ngiyazibuza ukuthi kazi kuphi le nkabi because yazi kahle ukuthi fuze ngabe namhlanje ulusuku lalo usuku la unqamula juqu. Oye kodwa simlinde mhlawumbe uzoqhamuka. Unongichithisa inkantina ke manje. Washuwana nensango wena. Madoda. Sekuyisikhathi sokuthi siphume siphele kule ndawo le. Magelo shanga kusanda manje. Ndabuzizwe, awufundi ukusebenzisa ingqondo. Wazi kahle ukuthi masingasuki la, labafana bazobuya. Futhi ukubuya kwabo soyithola sekulimala uNkanyezi noNtandokazi. Iyona nto oyifunayo le. Cha hayi kuyazwakala mageja. Manje sihamba sikhasini. Into enizongenzela yona madoda. Nizoqoqa konke enizokudinga. Indlela noNtandokazi aqoqe impahla zakhe. Aqoqele noNkanyezi. Siyahamba namhlanje ngo-past 6. Hey mhlawumbe uyena mgilikiji loyo. Asho ntweni nkabi yami. Hello nkabi. Oh no, nikephi anti smash nino smash bafowethu. Alright, alright. Hayi, hayi ayihluphi leyo nto nakancane leyo nkabi sohlala khona khona lapho. Mawuthi kanjani. Insizwa Ah ngizofika hayi sohlangana manje ngizofika nazo insizwa. Ah madoda. Sondela kancane bafowethu. Sure. Kake ngikhuluma nale nkabi nje. Umgilikiji no Smash no Sbomane. Bahlangene lapha nomgilikiji. Kade befonile bethi sihlanganeni la izansi esihlahleni. So kumele siye la kwisangoma. Wona sihamba sona manje. Isikhathi sona siningi nje nawe uyazi. Mane wo, ikhali ikhona. Konke phambili khona mfethu. Hawu futhi ziyashaya. Ntandokazi. Uphi lo? Ntandokazi. Ntandokazi. Qoqela uNkanyezi ingubo zakhe nezakho. Siyahamba kule ndawo namhlanje ntambama. Hawu malume sesihamba kule ndawo ngokushesha omngaka. Ya, Ntandokazi. Amina ncane bafowethu. Ngicasuma bafethu. Mhlawumbe ngifonele mhlawumbe into ebalulekile othi ngiqansi. Akube fast lapho mfethu. 1 minute hayi ngishaya iminute ama second. Hello. Sawubona Mthi. Kunjani sithandwa sami? Ngiyaphila Mthi, ngisacela ukukubona namhlanje ngo-12. Kuyaphuthuma. Yini manje sekwenze njani manje Ntandokazi? Ngicela ukukubona ngo-12. Ntandokazi ngisacela ukuthi sihlangane manje. Okay Mthi. Wewe Chama, efese cela ukushintsha lapho ethi yabo sefo ijezi ngiyabuya manje. Thiya, hlezi unetori mfo wakithi mfethu. Eyi, mfethu kusheshe mfethu lapho kusheshe mfethu yazi sinendlela mfethu yazi. Lapho Mthiya kusheshe. Yini ungaphela sengiyeza phela wena yini? Hayi man, hayi man, asambe sinendlela. Wejama yazi wakukhola ngifuna ukuphuthuma ukuya khona ngiyabuya manje. Hayi. Ngithi akwazi ukuthi ungenza kanjalo mfowethu wazi kahle sinendlela. Ukuba ube khona umgilishi ubungeke ukwenze konke lokho njengoba ngeke kwenzeka. Uthi futhi le phone yakho ngathi usuqalile usukhuluma nabantu bese Awu, yini manje Jama? Ngamane ngiyifake power off mfowethu uyazi lolu suku. Ngobani baba uma usawungifonela. Akwazi ungajika lolu suku mfowethu. Vumizithi. Akunjalo mfowethu. Benjalo. Alimeli wejama safuya uyoshintsha. Hawu uyabona kodwa hawu. Yini wabheka ngisawushintsha? Ushintsha kangaka kodwa Vumizisi awumbheka ungeke. Lo mfana Akaze kwabalula empilweni, sithwele ubunzima, inhliziyo ziyabalisa, yeah. Sidangele kuyoze kulunge nakithi. Yibo usemagangeni lo. Your call has been forwarded to an automatic voice message. Awu nje mina phela ngiyazi uzongibika ngolesibili. Hayi mngani ulinde yabani lana? Hayi bo mngani khona bengimlindile. Ayi wena avuka sasifoni kade sakugcina. Mhlawumbe sozolwa abangani abasha nje. Hayi bo kade sakugcina ngempela mngani. Njengoba sizokubona manje la nje. Yazi bangani bami malume akasafuni ngizule. Manje ngase ngiyeke nje ukuze ngimile. Awu oh malume wakho hawu. Kade nje sakugcina. Namanje nje ngiphume ngomnyonyobo ekhaya khona umuntu ekade ngimlindile akasaqhamuki. Manje sekumele ngibuyele ekhaya. Hayi bo oh bulinde ba. Nyonyoba ngisho uvaliwe ungaleliwe kini. Nyonyobano. Kodwa kumele unyonyobe phela uzokuthina lathi oh hayi bo kade sagcina. Hawu kade sagcina. Mhlawumbe kokugcina ngimbone because ngiyahamba namhlanje ntambama. Uyaphi? Oh hayibo. Eish. Long story. Ufika nje oh Awona. awushwena hayi. Shuthi uqala efonini yena. Benginyuka vele bangani ngoba nalo muntu ade ngimlindile akasaqhamuki manje ngicabanga ukuthi silukisana. Khuluma nale fonini. Kodwa nakhona nje ifoni la utholakala. Awu besikhuphuka wena wenza njani bu? Ngamsayinza lo muntu. Ngiyambona akasaqhamuki manje ngicabanga ukuthi vele silukisana. Ikwazi wakugila bo. Sihambe Sanda okulezi kukuthola manje. nje useyakugila. Asabisane njalo. Yakushesha madoda, kushesha. Ntokazi. Ntokazi. Kodwa ama-taxi lethi kanjena kodwa. Eish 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 nje undaba zizwe undaba zizwe. Eish eish yabona nje. Mcish waphinde umzame futhi lo mfana lo. Yabo nje indaba Nje kandaba kodwa lesigubha nasakho indaba zezwe phela. Indaba zizwe lenhlane yakhe ezixabanile. Wesmail. Asambe kusona nje lesigubha nasakho indaba zezwe. Hayi awumyeke lo. Uyazi ukuthola ku-next. Oh, senifikile madoda. Kade nginilindile. Nginani? Baba nonjini. Vumela umoya wemntanami wo. Vumela umoya wengane. Baba nonjila. Into esilethe la. Uyibambe lapho ke. Sengiyazi ukuthi ngize ngani la. Ngifuna nginiqinise. Nginipha amandla okuphindiselela. Khulumani nami. Khulumani nami. Yena muphi? Oyedwa kunina la. Impilo yakhe isengcupheni. Kuyomela ukuthi mase siqedile ukungiqinisa nimlande lo muntu. Ngibona umphefumulo uhlukana nenyama. Njengenkulu. Silumane indlela mapholoba. Ya mapholoba. Ya baba. Ngithi mina simisa kanjani indaba lomfana wakwaDlamini? Yazi bafo bengisayidlela amathambo engqondo leyo nto. Nabafo naso isisombululo sale nto bafo mina. Ya. Naso isisombululo sale nto mina bafo. Khuluma. Angithi lo mfana mina simisa yaguqa nyawo bafo. Zeni, singayithola itaxi manje? Hayi bafo angiboni singathola itaxi isikhathi sibona isikhathi sodwa bafo. Sekulezi manje bafo. Sekulezi. Mina sengiplani bafo. Hayi yazini, khona umjida wami engimazi uzosihambisa manje fast. Sambe kanjalo. Ngifuna amandla. Ngifuna ukuqina ngithi. Hey! Makhosi. Hambani. Buye naye ephila. Buye naye njani? Ephila. Ngizwakala nje. Ephila. Buye naye njani? Ephila. Hey! Hey! Qina-ke manje. Hey, khuluma nami. Makhosi. Madoda. Makhosi. Sengimqinisile ke manje. Okushoda kunina. Ngiyolanda lo oshodayo. Makhosi. Nowenzani? Siyomlanda. Anginizwa. Siyomlanda. Yeesh. Makhosi. Hawu kodwa bafowethu angisezingani uzongilanda ngoba sengisele ngedwa manje kule nkinga lezi. Ngempela ngibabelana. Nkulunkulu cela uzongibheka, cela uzobe nami baba. Ngiyaxolisa bafethu, ngangenzi lokhu bafethu, ngiyaxolisa bafethu, bafethu ngiyacela bafethu, ngangenzi lokhu bafethu, ngiyaxolisa bafethu, hawu hawu kodwa bafethu ngiyaxolisa bafethu. Nawe. Hawu ngiyaxolisa angibani, yasho ngivalele la, ngazi ngazi kanjani ngivalele la. Yaphendula unjalo. Yaphendula unjalo wena. Ngazi kanjani Ngawubani mfowethu nekusasa mfowethu. I've been telling them go number one. Umfana omncane uyokhala ngaphansi. Habe, habe.